Siyanibingelela kwi-channel Sihumusha Amaphupho. Sicela ukuqala sibonge kubalandeli be-channel. Inkosi inibusise. Uma uqala ukubona le channel uyacelwa ukuba usubscribe, ulike, ucomment, uphinde futhi ushare. Uma kungukuthi unephupho ofisa sikuchacisele lona, ungalibhala kwi-comment section. Siyabonga. Amaqanda amaningi kusho inhlanhla, isiqalo esisha, ukuchuma nokukhula. Kungaphinde futhi kube wuphawu olubonakalisa injabulo kanye nezinguquko ezithokozisayo, kodwa futhi kuyayelana nokuthi isimo akuso anjani. For instance, kungabe amaqanda avuthiwe noma aluhlaza, kungabe uyawaqoqa noma ayachamusela. Amaqanda futhi angaphinde abonakalise izingane or ukukhulelwa kwakho noma ukukhulelwa koseduzane nawe. Amaqanda amaningi angabonisa futhi okunye okuhle okuningi kanye nemali eningi ongase uyithole esikhathini esiseduze noma esikhathini esizayo. Siyabonga.